Sanibonani guys, igama Nqobile nginiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-28 August. Hayi-ke uManzimande-ke guys, usemane nje wakhetha ukuthi ayibambe iqine unkosikazi wakaMthembu, ayilungisele ingane zakhe. Bekade eqobe ikhekhe ngesikhathi nomkhosi esondele eduze kwakhe wathi, "Awu, usufikile mntanami, sondela uzohlala phansi, ngikusikela ikhekhe." Wathi unomkhosi, "Hayi cha, ngiyabonga ma, ngathi bewusole umgqakazi ukuthi hayi le nkulumo phakathi kwabo ayizuba mnandi." Ulumile-ke ikhekhe kabili kathathu umphephethe waqede wathi, "Uyazi, hayi ngiphethe kahle neze le ndaba yokuthi le khaya kuhlezi kunomsindo." Wathi unomkhosi, "Impela ma, hayi kona umsindo khona impela." Wathi, "Uyazi uKhulekani, bengicabanga la, akanaso isibindi uKhulekani ukuthi enze yonke lento ayenzayo. Ngathi khona umuntu obhizi loke emhlebela uphoyizeni amfunza ushefu. Ngathi kunalo muntu nje oloke emdonsa ngentambo emenza iphaphetha amisa lena le. Kodwa ngabe uba omunye umuntu ngaphandle kwankosikazi wakhe." Wathi unomkhosi, mina mana, ngeke uKhulekani mdala unengqondo yakhe yakwazi ukuyicabangela. Awuboni wena lokho?" Wathi, "Lalela la, ngiyamazi umntanami, wena olokumfunza ushefu, kanti ungakhathazeki, ngizokuqondisa mina, ngizokulungisela mina. Bengizothi ngithini ngizodila nawe wena ngendlela yami. Bengizothi ngithini kanti uzongithola kahle ukuthi ngubani mina." Washwaqa unomkhosi for the first time. Bengiqala ukubona unomkhosi ethuke ngale ndlela kade ethuke ngayo. Uze wathi umphephethe-ke na, "Amehlo akho nje ayikhulumela. Uyabona nje kula mehlo akho kugcwele ingozi yodwa." Washo wabakaza ngampela unomkhosi, amehlo akhe amane abhala ingozi ngampela. Guys, kuthe kusanjalo-ke wahamba ubiza ubaba wakhe umdluli wamletha lapha emagcekeni akoMthembu. uNomkhosi ubeyihlalele lapha egumbini. Kwafika-ke isisebenzi sombiza ukuthi kuno-meeting ephuthumayo, kune-meeting nje ephuthumayo. Wathi uNomkhosi, "Mina bengazi ngaleyo meeting." Wathi, "Woza gijima, uyadingakala lapha endlini enkulu." Uthe mengena endlini enkulu nanguyise usehleli phansi. Wathi, "Baba, hayibo, ubekwa yini le ekhaya? Ngathi ngajabula ukubona." Wathi, "Awungitshela ukuthi ngibizelani ngampela." Wathi, "Ubizoba kanti?" Wathi, "Nawe wazi ukuthi ngibizelani la? Kuthiwa ngiphuthume ngize la ngizolungisa iy'nkinga." Wathi, "Iy'nkinga? Hayi, akaligwinyanga le y'nkinga." Wabeqhamuka umphephethe wahlala phansi. Wathi, "Ngiyabonga kakhulu mkhwe wakami ukuthi ufike nje obade ngikubizile. Impela siney'nkinga le khaya." Wathi, "Yezani inkinga?" Wathi, "Ngesikhathi uletha umakoti le khaya uthi akazogana indodakazi yakho, ngesikhathi uyiletha la, bengithi mina izokwakha umuzi. Manje inkinga enkulu ekhona ukuthi iyawubhidliza lo muzi lo esikhundleni sokuthi wakhe." Wathi umdluli, wathi, "Impela uloke ehlebelele indodana yami ushefu, ayitshela izinto ey'ngekho. Kuyimanje nje umuzi ubhidlikile ngenxa yendodakazi yakho." Lapho uNomkhosi umane wasukuma ngey'nyawo. Wathi, "Mina mana, angikazi nje nakanye nje ngihlebelele uKhulekani ushefu." Wathi umphephethe, "Buka nje kuyimanje ngey'nyawo ukhuluma nami, indlela ofundiswe yona ngayo kini le." Nomkhosi wahlala phansi enyobozela. Umdluli-ke guys bekumele sengenelele-ke phela njengoyise. Umane nje wathi, "Mina angazi ngizonisiza kanjani. Wena Manzimande, ngaletha indodakazi yami le khaya ingumKrestu, isindisiwe. Laphayana-ke siyayifundisa-ke iy'ngane ukuthi kumele zibahloniphe abantu, ikakhulukazi nje emzini. Manje njengoba senimfake uNkulunkulu wenu, angazi nganisiza kanjani. Iyodwa into engingayenza mina ukuthi ngimkhulekele uNomkhosi ukuthi abuyele kuKrestu, ukuze phela-ke azoqhubeka ahloniphe ngendlela engamfundisa ngayo. Kodwa nje mekuthi usanje kuzomele nina nibone ukuthi niphuma kanjani." Umane wathi uManzimande, "Ngigeza izandla. Yilokho kuphela ozokusho nje?" Wathi, "Impela yilokho kuphela engingakusho." Waqede wasuka wahamba-ke umdluli kanjalo. Wajabula kuNomkhosi ebona ukuthi ubizelwe phela inkanyamba ewubaba wakhe, kodwa kunokuthi imthethise imane yamvuna. Yathi nje ayizomsiza nje nakancane uManzimande. Akupheli-ke lapho guys. uNomkhosi ugijimile waya kuKhulekani wayokhala phela. Washo ukuthi uma wakhe umbizele ubaba wakhe. Wathi nje yena unenhliziyo embi, nenhliziyo kaSathane. Wathi nje, "Hawu, uma wakho nje Khulekani usemane nje wangithuka." Wathi, "Mina ngikufunza ushefu." Hayi-ke
ukhuleka nomane wathi uma wenze lokho okay ukwenze ngoba nakho ubonile ukuthi mina bekade ngingekho manje ke singekhuluma naye uzongithola kahle guys unomkhosi loke basile umlilo kulamndeni uyabaqhekeka uhlukanisa indodana nonina ke manje hey usekhathele ukuchoboza uSiphamandla sekunina ke manje umphephethe ube nje ukuhlala phansi ukhulekane embuka kaboma wakhe wathi yini manje kwenze njani wathi umbizelani ubaba kaNomkhosi lekhaya wathi ayibo sekumele ngicela imvumo kuwena yini manje manje ngibiza umkhe wakwami wathi lalela la uthatha phi igunya lokuthi wena uthuka unkosikazi wami mona inkinga nonkosikazi wami kumele udlule kumina kuqala wathi unyusa lowo moya waqhamuka uSiphamandla wathi ayibo usuphakamisela umoya wena wathi yini ke wena gaxekile ubani othi ngena kule ndaba wathi wena usuphakamisela umoya wathi angithi nje uthuka unkosikazi wami wathi nama kunjalo umalo wayilungisela umphephethe wathi kulungile Siphamandla ithi ngikhulume nalomfana yabona wena uhlaza usuqala ukudelela lekhaya kanti ngelibona iphutha lami ukuthi ngamane ngangafuna ukukhothama ngesikhathi uthi angikhethe indodana eyodwa ukuthi ubaye umkhulu phakathi kwenu ngangithi mina ngifuna ukuletha ukuthula phakathi kwaleli khaya kodwa ngiyabona ukuthi ngenza iphutha elikhulu wena khulekani awuyena umkhululi soze waba umkhululi mina ke ngizomkhothamela umuntu okufanele ngempela ngimkhothamele la wathi uSiphamandla manje ngicela ungayenzi lento amana kuqesituze eduze kwaSiphamandla wathi haleluya ufanele ukhulekani waphampeka guys wagcwala wathi waqede lapho umphephethe waqhubeka waguqa kanjalo angasukuma eduze kwaSiphamandla bo yabona ke manje umphephethe useshintshe kakhulu iqiniso ke manje usiyalimela akasakhethi ukuthi yipi indodana ke manje ekuzothiwa phela umama okhethayo usemane nje uhamba ngeqiniso kuphela sazi ukuthi ukukhulekana uzothini ke emva kwamanje ngoba phela unina usemane wakhothamela uSiphamandla ebefanele futhi ngoba phela uyena washiwa nesihlalo hayi ukhulekani lo sebhizi kangaka ehlukanisa ibandla enza zonke izinto ezimangazayo lapha ebandleni guys asaziyoza la nkomonike ngokulandelayo ningakhohle ukusubscribe and like and comment aphela lapha namhlanje amazibela until next time bye